uthi siyakulazi iqiniso futhi iqiniso liyakusikhulula. Uma sihleli kuye yena yedwa sishiye zonke lezi ezinye izinto. Ngiyayisaba into ezohamba yenzeke, but ke okunye bazalwane sikhulekelaneni ngempela kubalekile bazalwane. Angeke siyibalekele inkinga. Abanye babantu bacabanga ukuthi bazobalekela ama problems ngokubaleka emakhaya bayohlala kwelinye ikhaya. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi wakwaShabangu. Asibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Sibonge umusa weNkosi uJesu Kristu. Ngiphinde ngibingelele abangcwele kuyindawo zonke la kufinyelela khona le message yeKota2 Media. Ngithi ngiyabonga ukuthi uchuze le channel. Ngiyabonga nje ukuthi na-subscribe, nakhulisa lo msebenzi. Ngibonga ngama-likes amahle nama-comments amahle bazalwane. Ngibonge ngokunisazobukela futhi nama-advert. Ngibonge ngokuthi niyawushare lo msebenzi. Kunendlela e-right ke yokushare nendlela embi yokushare. Eningi nengiyibonayo kunendlela embi yokushare yenzakalayo, kodwa ikhona futhi nendlela e-right yokushare abazalwane, ngoba indaba ezinhle zifanelekile ukuthi zisabalale zigcwale zebantwini. Ngiyanibonga nje kakhulu ngama-support wonke nakuma-channel members. Siyanibonga nje, Inkosi ayinigcine nibusise. Kuningi bazalwane enikwenzayo nabade beqhamuka emaceleni, yonke isupport nangemkhuleko siyabonga kakhulu. Namhlanje ngithi ake ngiveze nayo indaba la okufanele nje ngiyilethe. Ibaluleke kakhulu kule channel. Maningi ama-guest afikayo, maningi kakhulu. From ku-guest number 1 iqala kuze kuzofika isikhathi samanje, maningi kakhulu ama-guest afikayo. And ngithi ngikuveze lokhu ukuthi ama-guest mangabe efikile asuke ezoletha ama-testimony, amanye izintshumayelo kanjalo nje. Abazalwane bonke laba basuke beletha indaba ezinhle futhi esiyincomayo nesiyijabulela kakhulu, ngoba ziyasisiza, ziyasakha, ziyasikhulisa. Futhi siyababonga kakhulu abazalwane ngokuvuleleka kwabo ukuthi bezoshare indaba ezinhle kakhulu. Kodwa nakhe ngifuna ukuthi nje kuvele futhi kube isixwayiso noma i-warning ukuthi uma umzalwane ke esefikile waletha i-testimony enhle noma intshumayelo enhle, wafika wayishiya, kwenzeke ukuthi abazalwane abanye bafise futhi nokuthi engathi bangamthinta, bamfonela. Abanye baze bafise nanokuthi bambone in person. Abanye baze bafise nokuyohlala mhlawumbe la ekhona amalanga athile umzalwane. Ngithi bazalwane angixwayise nje ngoba ku-December nje kanje, mhlawumbe unama plans athile njengoba kuzoqala uJanuary, ukuthi hazi kulonyaka ozayo ngayizwa le yanceko futhi ngayizwa kwiKota2 Media and yashumayela kahle kakhulu. And manje mhlawumbe umzalwane uvulile ukuthi ningeza ningabazalwane nizohlala khona ngenhloso yokukhuliswa, ukufundiswa nakho konke. Bazalwane ngithi nje angucacise lokhu ukuthi uma nikwenza lokho nobe nikwenza ngokuthanda kwenu futhi akekho yonivimba, iKota2 Media izobe ingangeni kwizinto ezifana nalezo. Ngithi nje ngifuna ukuthi ngizikhiphe into ezifana nalezo. iKota2 Media iphelele la, iphelele kuthenini abazalwane bayafika baletha ama-testimony nentshumayelo, kube kuhle kube mnandi. Iphelela lapho. Once senihlangana emaceleni niba ngabazalwane, iKota2 Media isuke ingasekho ke lapho, kusuke sekuyinina enenza lokho. Uma noNkulunkulu ekhona kanjalo noNkulunkulu, hayi kodwa mina noma iKota2 Media isuke ingasekho lapho. Ngisho lo why ngiveza yonke le ndaba, ngivezela ukuthi makube yi-warning ukuthi ezinye izinto zinokuqala kahle, zikhona impela intshumayelo eziqala kahle. Kunabafundisi futhi even na before abaqala kahle base behamba beyilahle endleleni, bangaqhubeka kahle noma bangaqeda kahle.
So ngenzela ukuthi ningathi uma ngabe nihlangane nomfundisi owayeletha itestimony enhle noma intshumayelo enhle la kuKotathu Media, okusho ukuthi wayeqale kahle, bese kuthi kusasa senimlandelile ngandlela ithizeni nagcina mhlawumbe senihlala naye ngenhloso yokuthi siyokhulisana, siyokwakhana, siyosondelana nenkosi. Makungathi ke kusasa uma ngabe sekuba nezinto ezokwenzeka bese umuntu ethi phela ngangimbone kuKotathu Media. Yebo wawumbone kuKotathu Media kodwa awuzange uthunywe yiKotathu Media. Bazalwane, ngicela ukuthi sifunde kakhulu. Isexwayiso lesi, cela sifunde ukumbuza uNkulunkulu. Ama-guest mina engiwalethayo nafikayo, kuyenzeka kwesinye isikhathi nami because ngumuntu ngilahle. Sesikhulume la, sikhulume ngokutesta ama-spirits, sihlole umoya. Kuyenzeka nami because ngumuntu samawu ngiyitshela ukuthi engike ngahlola kade uthola ukuthi angihlolanga kahle ngoba ngumuntu. Nomunye kumzalwane naye sekukuyena ukuhlola umoya, sekukuyena ukuthi uma uyohlangana nalowo mzalwane futhi kuze kuhambe in such a way yokuthi uzoshiya abazalwane, uzoshiya abazali bakho uyohlala kulowo mzalwane, noma uzoshiya abantwana bakho, noma uzoshiya umyeni, noma uzoshiya unkosikazi, ngoba wena uthi uyazihlukanisa, like uqhelelanisa nezwe. Uma sewuthatha such kinds of decisions zokuthi uthi wena uyazi-separate ezweni ngenhloso thizeni yokuthi uyohlangana nabazalwane thize abayiseparateile ukuthi bahlale endaweni leyo, nawe ufuna ukuyohlala nabo kuleyo ndawo leyo. Ngiyazi njengoba nje kuJanuary khona abazofuna ukuyenza leyo nto leyo. Ngifuna ukuthi mina before uthathe that kind of a big decision, because akuyona decision encane, awukukhuleke. Ngicela uNkulunkulu ukukhuleka impela nje, futhi ukukhuleke uze ube neshow yokuthi uphendulile. Uma engaphendulanga ungayithathi leyo decision, futhi ungacabangeli ukuthi uphendulile uNkulunkulu. Yiba neshow ukuthi uphendulile, wathi uma ngabe ethi yiya uye, uma engashongo ukuthi uye ungayi. Kahle kahle nje kuma decisions amakhulu wonke abiza ukuthi umuntu nomuntu akaqala abuze uNkulunkulu. Ufuna ukushada, guqa ngedolo lokuqala ube neshow ukuthi lo muntu omshadayo uyena. Ufuna ukuthenga indlu, those are big decisions. Ufuna ukuthenga imoto, ufuna ukuthenga iland somewhere, ufuna ukuqala ibhizinisi, mbuza uNkulunkulu. Mhlawumbe ufuna ukuqala iministry, mbuza uNkulunkulu, am I taking the right decision na? Uma engakaphenduli uNkulunkulu, nawe hlala uthule until azaphendule. uNkulunkulu wethembekile, ngiyakahlala ngaphendula uzophendula. Kanjalo nakulama decisions lawo ukuthi abazalwane bese bethi sengishiya kwamsebenzi, ngishiya kwa family ngoba ifuna ukukholwa ngiyohlanganyela nabazalwane abakholwayo. Buza uNkulunkulu kuqala before uthathe that kind of a decision. Ngiyazi ukuthi ke quote lesi scripture lesi esitholakala kwizenzo chapter 2 na ku chapter 4 and 5 maba ngimposisi, but nayi le ndaba la eyayikhothwa ukuthi abapostoli babehlanganyela kwizinto zonke, okusho ukuthi abapostoli bonke nje abazalwane ababehlanganyela nabapostoli bathengisa konke, bathengisa babuya bahlala baba sendaweni eyodwa, ukuthi okwakho okwami like bekusherwa, bebesherelana yonke into, bebemunye ngaleso sikhathi leso. And ngokuba munye kwabo uNkulunkulu wa-add even more abazalwane, and uNkulunkulu futhi wa-add even nama-signs and wonders. Ke kuthathwe leso scripture leso bese kuthiwa nathi kufanele siyiseparate ngalolo hlobo lolo lokuthi thengisa konke onakho ubuye uzohlala kanye nathi kule ndawo esikuyona, thina singabazalwane abayiseparateile ezweni. Ngaleso sikhathi nje mhlambe ngeke ngithi ungena kancane kuleso scripture, ngempela futhi kukhona kusembhalweni kwenziwa futhi uNkulunkulu ekwenza ngoMoya oNgcwele, ngempela futhi kuliqiniso. But asiyitholi that kind of a pattern iqhubeka. Yenzeka ngaleso sikhathi
uPaul uqhamuka after thina kuPaul umpostoli wethu wezizwe. Uqhamuka after Paul. Uma eqhamuka after Paul ehamba eshumayela kwabezizwe, asimtholi esebenzisa that pattern eyokuthi ngoba abokuqala bahlanganyela kwizinto zonke onakha thengise kubuye yonke into ibuye izobekwa la einyaweni zabapostoli bese abapostoli babe kanjalo ngokuhluka like ngokwezidingo zabantu bangaleso sikhathi. Asimtholi uPaul eyiqhuba that kind of a pattern. Asiyitholi futhi yenzeke eBhayibhelini, but yenzeka ngempela futhi yenzeka, and uMoya oNgcwele was moving ngaleso sikhathi mightily kubapostoli bakhe ngaleso sikhathi leso. And asikwazi ukuthi sibambelele ngaleso scripture leso ukuthi bese sithi nathi ngo-2025 kuya phambili sithi thina sizoqhuba ngaleyo ndlela leyo ngoba bakwenza abapostoli, nathi ke sesiyakwenza. Lokho kuhamba kube nento yokuphuma ezwini noma ekunderstandeni imibhalo. Ake ngilethe another example. Siyamthola uPeter ethuma ngabe shumayela abagulayo bebebekwa nje bamposition umuntu ogulayo ukuthi isithunzi sikaPeter. Uma nje sidlula, yabona nje sadlula phezulu kwalowo muntu lo muntu ebevela phile. Ngendlela uMoya oNgcwele wayesebenza mightily ngaleso sikhathi ngompostoli uPeter, even isithunzi sakhe sasiphilisa abantu. But asiyitholi that kind of a pattern iqhubeka nakuPaul nakwabanye, kodwa sayithola kuPeter. And ngempela kumpostoli uPeter ngempela uMoya oNgcwele wawumuva ngendlela eyisimangaliso. Asikwazi ukuthi ngo-2025 bese ngiyaqhamuka mina ngomduduzi Shabangu bese ngithi ngoba uPeter wakwenza nami ngumpostoli othunywe uNkulunkulu lethana abantu isithunzi sami nje sadlula nje. Ngani kwenzeke eBhayibhelini kukhona? Yebo kwenzeka impela kukhona. uMoya oNgcwele wawumuva ngaleso sikhathi ngaleyo ndlela. Mhlawumbe ngiletha another example. Siyamthola uPaul ngehandkerchief baphile, but asiyitholi leyo nto eqhubeke yenza kuya phambili. But kwenzeka kwakuwuMoya oNgcwele umuva ngaleso sikhathi. Even uJesu, ake sibuyele nje kuJesu Kristu esesemhlabeni, uhlangana nendoda eyimpumputhe, wayephilisa ngendlela ezahlukahlukene kuJesu. Wayengasebenzisi one formula, but there was this time lapho ehlangana khona nendoda eyimpumputhe, John chapter 9. Le ndoda leyana lithi uJesu wathatha umhlabathi, waphimisela umhlabathi wawuhlanganisa wawenza udaka, wagcoba lempumputhe emehlweni, mayeqeda wathi mayahambe iyogeza emfuleni iSiloamu. Yahamba ngempela yogeza, yabuya seyibona le ndoda leyana eyayiyimpumputhe, yabuya isingasesiyona impumputhe sibona. But asimtholi uJesu eqhubeka with that kind of a pattern. uMoya oNgcwele wawumuva mightily kuJesu Kristu ngaleso sikhathi leso. Now usubuyele kule ndaba le yezenzo ukuthi abapostoli bahlangana abazalwane babandawonye, bazigroupa ndawonye, ngempela futhi bayigroupa, but asikutholi kuqhubeka kwenzeka. And uNkulunkulu kwakuyi-movement, uMoya oNgcwele wayemuva ngaleso sikhathi ngaleyo ndlela futhi ayinhle ngoba yaba nemphumela emihle ngaleso sikhathi leso. But bathi uma belokhu beqhubeka beziseparateile kanjalo, belokhu beyigroup eyodwa kanjalo, waseyivumela ipersecution uNkulunkulu ukuthi mayenzeke khona bezawuhlakazeka, bezohlukana ngoba manje besebe into eyodwa, thina yithi sisodwa. uNkulunkulu wayefuna leli ivangeli liqhubeke lisabalale kumhlaba wonke, wayivumela ipersecution. Ithe mayenzeka ipersecution baqala babaleka, mabebaleka bahlukana, omunye waphuma wabheka le, baphuma babheka le, bahambe behlangana mhlawumbe endleleni baphinde baqhubeke bahlukane. Laqhubeka ivangeli, lahamba ivangeli. Ngizothi mina iqapheleke indawo emengalile yavesi lokuthi abapostoli badela konke, bashiya konke in such a way yokuthi bazi separate, abahlala ndawonye. Iqaphela indawo efana naleyo in most cases
In most cases uyigugulele ikhona even na ku Google. In most cases abafundisi abasebenzise that kind of a verse basebe group abantu bethi masize separateeni nakhe ezwini nabapostoli bakwenza lokho thengiso nakho shiya ubuye uzohlanganyela kanye nathi. In most cases ihamba lento ibe yicult, and mayiba yicult ilimaza abazalwane, ilimaza abantwana bakaNkulunkulu. Kuza kanjani ukuthi ibe yicult? Umoya ongcwele wayenga create icult, umoya ongcwele wayemove ngaleso sikhathi. But uma ngabe wena uzofuna manje ukumfoster umoya ongcwele ukuthi ufuna ahambe ngendlela yakho, umoya ongcwele unendlela afuna ukuhamba ngayo ngo-2025, but wena ufuna ukumhambisa ngendlela yakho wena ofuna ngayo, umoya ongcwele ngeke azavume. And uma ngabe futhi ngoba unguNkulunkulu ngeke simcontrol, ngeke simdictate, unendlela yakhe afuna ukwenza ngayo. But ke manje khona umoya ozoku-overtake uma ngabe uzofuna ukuhamba ngaleyo pathini ngenkani. Lo moya uzoku-overtake, uzothi uma uku-overtake uzocreate i-cult kuwena. I-cult ke ave iyingozi i-cult ngoba i-cult ayifiki iyi-cult. I-cult ifika ineqiniso ekuqaleni, but mayilokhu iqhubeka kuba nezinto ezilokhu ziba implemented ezishiya ama-question mark. Each and every time kube nezinto ezihamba zibe nama-question mark, zizothi lezo zinto run, baleka. Lawo ma-question mark, lento eyenza ukuthi ungabi nokuthula ngaphakathi kwena ube nama-question mark, isign baleka. Wathi uNkulunkulu siyakulazi, ekhuluma uJesu Kristu ephila emhlabeni. Wathi siyakulazi iqiniso, futhi iqiniso lizokusikhulula. And iqiniso malimkhulula umuntu alemshini ama-question mark. Ama-question mark awamkhulula umuntu, instead amgqilaza umuntu. Abazalwane abaningi ke bazolokhu befuna ukuyiseparate, thina sidela konke. Lalela uNkulunkulu wasibeka ngamabomu la emhlabeni. Wathi futhi sawugcineka silokhu sikhona la emhlabeni. Wathandaza wawucela umkhuleko, wathi ungabasusa, ngikhulekela ukuthi ubasuse emhlabeni, kodwa ngikhulekela njengoba belokhu belapha emhlabeni, wena ubulokhu nabo bavikele. Nathi sothi silokhu sikhona sila emhlabeni, asidingi thina ukuba separated, sizi distance ebantwini. So ba reacha kanjani abantu mangabe siyi distance ebantwini? So bashumayeza kanjani abantu mangabe sibabalekela? But thina kufanele sithi sila emhlabeni sazi ukuthi kodwa siphila ubungcwele, asiphili njengoba benza bona. Thina siyazi sibelonga kuyiphi kingdom, okusho ukuthi kufanele kube nendlela okufanele sibehave ngayo ngoba thina singabe kingdom yasekhaya ezulwini. Lothi izwe siyiphakathi kwalo lenze likwenzayo, but thina sibe senzo kwasekhaya. Azi ngendlela okwenzakala ngakhona uyabona nje ukuthi ukube bekungenzeka abazalwane kuthiwe bebekhona ukuya kwimuni bayohlala khona. Ngabe kushuthi kusekunabazalwane abathi thina nje sawushiya umhlaba siyayihlukanisa kulo mhlaba ongcolile siyohlala kwimuni. But uNkulunkulu wathi angeke nize nikwazi ukwenza lokho. Sisibeke ngamabomu phakathi kwabantu. Bazalwane, angiyitholi kuma scriptures into yokuthi lahla unkosikazi wakho ngoba wena uthi ufuna ukudela konke, lahla umyeni wakho ngoba lakho ushadile, ushiya ngempela abantwana bakho ngoba wena uthi udela konke, wena manje ufuna ukuyoba separated indawana thizeni. Angiyitholi kuma scriptures, kodwa ngiyalithola izwi elikhuluma ngokudela konke. But masingali misinterpret izwi lokudela konke. Sikudela konke sikukho kodwa sibe singakwenzi. Akusho lokho ukuthi sekufanele manje ngihambe ngiye kwigroup ethile yabantu abathile. Ngizothi bazalwane nje asixwayeni ngoba manje sesingenile kuDecember, khona abapreparayo. Bathi ngoJanuary siyahamba sendawana thizeni. Iqaphele leyo ndawo yakuyona, that's why ngithema ngiqala buza uNkulunkulu. Qaphela ifana lento lena nako ma group a create wayo after umzalwane sefikile kwiKota to Media, after lapho abazalwane bamthinta bese kuba ne group channel mhlambe WhatsApp whatever ama group a create wayo ngenhloso yemikhuleko. Kuhle lokho ngempela, futhi kuhle ngendlela esimangaliso. But uma sekuba nezinto eziraise ama questions, ngizothi mina baleka. Kodwa uma ngabe nisakhuleka nisakhuthazana, kuhle lokho. Futhi manikwenza lokho iKota to Media ayikwazi. Inhloso yalokho nje lokho ngizoziseparate ke nami ke manje.
ayikwazi kodwa nizenzeleni inodwa. Kungathi kusasa mase kuba nezinto bese kuthiwa sasimbone kwi-quarter meter. Yebo impela nambona kwi-quarter meter, wayezoletha ubufakazi futhi babuhle, nami ngabuthanda nani nabuthanda. But kukho konke bazalwane, ake sibeni grounded kuNkulunkulu. Makungabi nendoda ngoba inezwi ethi mayelikhuluma, noma wesimame ngoba unezwi athi mayelikhuluma libe very powerful bese siyagijima sithi thina silandela yena. No, silandela uJesu Kristu, hayi umuntu. Asilandeli ikhaya elithile, silandela uJesu Kristu. Asilandeli isonto elithile, silandela uJesu Kristu. Asingathi sithi siyakhishwa emasontweni amanye ngoba wanaqiniso already, siphinde siyithole singena kwi-cult futhi. Asibuyeni size kuJesu Kristu, yena yedwa, sibambelele kuye, yena yedwa. Uza kusigayida kulona lonke iqiniso. Uthi siyakulazi iqiniso futhi iqiniso liyakusikhulula. Uma sihleli kuye, yena yedwa, sishiye zonke lezi ezinye izinto. Ngiyayisaba into ezohamba yenzeke. But ke okunye bazalwane, sikhulekelaneni ngempela, kubalekile bazalwane. Angeke siyibalekele inkinga. Abanye babantu bacabanga ukuthi bazobalekela ama problems ngokubaleka emakhaya bayohlala kwelinye ikhaya. Abanye abantu bacabanga ukuthi bazobabalekela inkinga ngoba sibhekane nezinkinga ngempela, zikhona ziningi la emhlabeni, but ngeke uyibalekele. Khohlwa, Sathane is everywhere. Simnqoba kanjani uSathane? Simnqoba ngezwi lobufakazi bethu nangegazi lewundlu, igazi lika Jesu Kristu. Siyamnqoba kuSathane, lisho njalo izwi. Yona ndlela nje yokumnqoba leyo, hayi ukubaleka. Sibaleki, sibhekana naye ngqo. Simnqobe ngezwi lobufakazi bethu, simnqobe nangegazi lewundlu, igazi lika Jesu Kristu, simnqobe ngalo, because uSathane is a defeated enemy. Ungabaleki, ubaleke ekhaya, ubaleke emisebenzini, awusafuni nokusebenza manje uyabaleka uyohlala ekhaya thizeni. Angeke uzumbalekele as long as usasela emhlabeni. Nawo la ubalekela khona uzofika umthole, because ukhona each and every, like yonke indawo ukhona. But somnqoba ngoba uJesu Kristu wasinqobela yena. Masihleli kuJesu Kristu somnqoba. So bazalwana, singabalekini. Abanye bayithola bekulezi indawo lezo kubalekelwa kuzona ngoba bezokuthiwa kuzoba ne-rapture, umuntu agijima abalekele kulezo ndawo lezo. Bazalwane, i-rapture ayikuthola ukwakho, uzehlukanisele uNkulunkulu kwakho. Udele konke ukwakho, noma sekhaya kini, noma semsebenzini, mangabe inkosi sakuthe hlala kulowo msebenzi, ngoba uhleli kulowo msebenzi ngenhloso eyodwa ukuthi shumayeza ama-colleagues wakho abone uNkulunkulu ngohambo lwakho, ngenkambo, ngokuphila kwakho, ama-colleagues akho akwazi ukuthola uJesu Kristu. Asibaleki, sibhekana ngqo nanoba ngabe yini sibhekane nayo, ngoba simkhonza wasinqobela konke. Angazi bazalwane ukuthi kuzwakele yini. Ngizothi mina, hlaleni kuJesu Kristu. Asingabalekini sibalekele kumakhaya athile, sibaleke ngoba silandela umfundisi othile. Asilandele uJesu. Sinombuso siwunikiwe la emhlabeni. Ulo mbuso lo okanoma ngabani, umbuso kaNkulunkulu. La ukhona lo mbuso. uNkulunkulu ukhona everywhere, uJesu Kristu ukhona everywhere, uMoya oNgcwele ukhona everywhere. Bengithi ngilethele sosixwayiso sokuthi uma ngabe ubuthi ufuna ukupheka amabag next year, uhambe la ufuna ukuya khona, pray before you go there. Khona kusasa ungeke uyisole, ngoba uma usuyisola uzophointa abantu abangazi lutho. Asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo ngomusa weNkosi yethu uJesu Kristu. Bengithi ngilethele lokho nje bazalwane. Amen.